Usenkingeni owayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mchunu emva kokuba-ke intombi yakhe iye laphana kwiVuma FM yadalula zonke izimfihlo abaphila ngaphansi kwazo. Sanibonani kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje kubingelelane-ke uMathinto wacebisa untombi zimqomela amahlaka abanye zibaqomela imali uthubuka. Sifisa ukukutshela ukuthi-ke sijabule ngokuthi ube yilunga lomndeni weGulva TV, ube yibhoza squad. Kanti-ke usenkingeni uNgizwe Mchunu emva kokuba-ke kuputshuke ividiyo yakhe umkakhe laphana ozibiza ngoFloyd emculweni lapho khona-ke ebuzwe ngendaba yamathandana wathi-ke yena akathandani namuntu ngaphandle-ke komculo wakhe. Laphana-ke ube sebucacisa ukuthi into edala ukuthi ethi akathandani namuntu ingoba-ke ubhizi kakhulu kanti futhi into ayibheke kakhulu umculo wakhe. Laphana-ke ukuthi anganakana nezinto zothando ngoba-ke isikhathi sothando akanaso. Uthi-ke noma enza izinto kodwa-ke okungama-message ufike uthole ukuthi ubhizi akasakwazi ukuthi anganakana nento yothando. Ingakho-ke ebe esethi indaba yothando yena uyinike emculweni wakhe yonke. Abanye-ke bathi-ke ngabe ubevikela ukuthi kukhulunywe indaba yakhe noNgizwe, ubevikela ukuthi-ke kuyekwe into ayizele kukhulunywe ngendaba yakhe noNgizwe. Lapho khona-ke ebekhona laphana kwiVuma FM. Ngaphandle kokulandela kakhulu lakhona-ke amanye amaZulu lapho khona-ke uFloyd ekhulumela yena mathupha ngendaba yokuthi-ke yena unake umculo okudlula-ke uthando. You are dating uNgizwe, actually married to Ngizwe Mchunu. Is that true? I'm very married to my work. Beautiful answer. All the girls see. How is love life though? Love life? I don't think I have one. What do you mean? I'm always working. I'm always out of the country. Ngihlezi ngingekho. Yazi ukuthi uma uhlezi out of the country, ngisho kuthiwa unayo love life, igcina ngasa-exist. Because You're so busy. Yes, you're so busy. Ngisho isikhathi sokukhuluma nalo muntu awusitholi. Yabo, uma uthandana nomuntu uyavuka ekuseni umsende message, oh, good morning, mina. Mina by the time umuntu engisendele i-message, kusuke sengenza i-interview, kusuke sengishutha, kusuke so igcine ingasa-exist and ibuhlungu leyo nto, but it's life. I was about to say ukuthi because